Me? Ungiphatheleni? Ungiphathele ichocolate. Yeah, lo uthanda. Owe ma ngiyawuthanda Ngiyazi ichocolate. amantombazane awuthanda Owe chocolate. ma wasigani uthi amantombazane ayawuthanda ichocolate? Oh cha ngiyaye ngizwe nje. Unamanga sithe ubala ezinye uyithengela ichocolate. Wathula ikhona nenye intombazane okwayithengela ichocolate. Ungabe uthula abangikhuluma nawe sithenga ithi khona intombazane ayithengela ichocolate. Nabanye abantu before ngithanda nawe sengangabathengela before Lelo abantu lana mina sithe ungaphinde ungithengele intombi wakwayithengela emunye umuntu wesifazane sizwana. Uqinisile ukuthi ngingaphinde ngikuthengele enye into engangathengela. Ungizwe kahle ngithe ungaphinde ungalokothi. Ngeke ngithenge pizza, ngeke ngisawathenga ama wings, ngeke ngithenge ama fried. Angithi usho njalo kulungile angithi? Nawe wathula manje ongangiphendula. Ngiphendule phela ucizelele kule nto kade ungitshela yona ukuthi ngingaphinde ngikuthengele into engake ngathengela umuntu engangathandana naye before. Mawusuthule manje ucwebe inyembezi ufuna ukukhala yini? Uzothi usuka klawe master, klawe ma. Ukuthi wena unedrama kakhulu man. Yes. Leli bhego obulicela ekuqaleni salidinga lona. Khulumela phezulu kodwa khona ke access engake ngayithengela lona. Asambe solithenga.